U-Anele yena uyamazi? Anele hayi. Ya beba ngako Anele nakhona ngasekhaya bebawu2 Anele ngibaziyo. Cha sengisho Anele lo ojola naye wena. Hayi angazi umuthi lengijola naye ngoba mina umuntu engijola naye ngazi kulo yandi igama lakhe masuthi uAnele lengijola naye. Lona ahlangana naye kuFacebook. Lo Anele loyo kade ukhuluma naye bekuyimina. Ngaze ngacreate i-fake account ukuze ngithole kahle kahle ukuthi imina inkinga noma kwenzakalani. Ukuthi uyangithanda njengoba uthi uyangithanda pho isibindi sokuthi uze ujole naye uAnele usithathaphi. Lokho kungibekaphi mina njengomuntu othi uyamthanda. Ngiyanibingelela lonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke ngiyanamkela sivakashele ke udadewethu nginethemba lokuthi istory azozizela naso mhlambe sokwazi ukuthi sisolve angazi asike sithule nje sibuke ukuthi khamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usakhona. Igama lami uLuyanda Ndlovu, ngihlala eMlazi kaYu. Okay, amakhaya akho akephi indawo? Amakhaya High Flats. High Flats. Yes. Mana-ke, ngicela ungichazeleke nge-relationship yakho nomuntu wakho la iqale khona. Ungichazele nanokuthi ubekuphethe kanjani futhi nawe bewumphethe kanjani. Ukuhlangana kwami no-Athenkosi sihlangane khona eMlazi kunendawo nje ukujabulisa ekuthiwa se-Exit. Okay. Ngangihamba noJombo bami ngumuntu oyidanselayo vele soyidansela. Ngambona uGuy sasihamba samantombazane nje. I think sasiba u4 mesihlele etafuleni obviously mesihlele namantombazane inodwa vele uGuy bazolokhu beshow up. Aqhamukeke uGuy ngihleli mina etafuleni ngigadile nomunye umngane wami abanye abawu2 bawuthenga inyama notshwala basedela. Okay, angi-approach uGuy akhulume nje nami azibike ngichazeke nami ngithatheka ngibuza ukuthi ngiphuzani ngimtshela ukuthi isiphuzo engisiphuzayo athi okay uzongithengele ahambe futhi asilande abuye athenge abuye nomunye umngane wakhe bahlale la etafuleni because nabo behamba bobabili vele. Kuhlalwe kube mnandi siphuze sijabule ekudliweni inyama mase kumele kuhanjwe ke ngesikhathi sokuhamba mina ngisahambi nabangani sengihamba naye because vele sekumuntu wami vele sengimqomile vele. Okay. Yeah, hambe la so ucathi nje into yami naye yaqala ngaleyo day leyo. Sesithandanile nje futhi I think it's about 3 years manje. Okay. Lo mawuphela kuzoba kowes4. Uyangithanda unothando nje uyangenzela izinto. Into engifuna ngiyayithola mehamba mhlambe eya out khona yakhona ngaphandle mokuthi uhamba nabangani bakhe ke ngisale ke mina. Kodwa nje isikhathi esiningi uhleze nami ngihamba naye bekhonto engishoda ngayo ngimtshene angithengele noma ngihambe noma ngifakele imali. Yeah, yonke into nje ngifuna ngiyayithola. So mhlambe ke nasi nixoxele ngokwenu othandweni leni njengoba nabantu abahlanganela endaweni yokucisha ukoma. Mhlambe ngabe wabheka ukuthi ube nayo umuntu ngaleso sikhathi kade uqala ukuhlangana naye noma akubanga nje into ohlupha ngayo futhi awunandaba naye? No, ngabheka. Wayekhona? Wayengekho. Okay. Ngokwazi ngama engekho uma ukuthi uyafihla shuthi ukude kufihleni kodwa nje wayengekho. Wena wonaye? Mina nganginaye. Kwase ngamshiya phela sasithatha naye vele isikhathi esincane kanti vele yena mase ngihlupheka kaningi kulesikhathi esincane ngimazile. Okay. Yeah. Okay. Manje ke yini le eyenza ukuthi uzugcine uzufinyelela kule show? Uxakwe yini? Kwenzakalani? Cela ungilandise nje kusukela eqaleni ngento ekuphushele ukuthi uzufinyelela kule show. Into engiphushela ukuthi ngize ngifinyelele la ukuthi inkinga njengoba ade ngenzela yonke lento le ade ngenzela yona like mengithola yonke into engiyifunayo kuyena. Okay. But manje ekuhambeni kwesikhathi ngibona ukuthi no sekunoshintsho. La njengoba ade kuyi-Durban July umuntu ongahlukani nami behlezi sihamba ndawonye. But kuloko ukwazile ukuvuma ukuthi ngihambe nabangani without yena wangaba khona yena. And mangicela manje usenokushona le nale abike izinto nje eyingekho
yabo athi mhlawumbe usazosiza ekhaya noma athi khona into abhekene naye kanjani ayisebenzisile imali ngingayitholi ngaleso sikhathi noma nganginiki le nani lemali engiyicelile sometimes ngingayitholi nje at all agcine ngibikela izitori. Okay. Nesikhathi kanginika sona manje akusafani. Awanihlanda wena. Niwahlanda wonke. Okay. But mengihlezi ngimbona mengifuna umbona mengihlezi ngimbona mefika nje azongilanda ngibe naye mengifika nomnini futhi nasendlini yakhe. Okay. Kodwa manje akusafani. Wase ubambanike? Into engiyenzile ke ukuze nami ngiyigculise. Into engiyenzile ngicreate i-fake account. Okay. Ngam-approacha mangikwenza lokho ngiqhamukise ngumuntu osenda isithombe somunye umuntu wesifazane engazi kahle vele ukuthi uzobe yithaphi yakhe. Okay. Ngaqhamukise ngisenda isithombe me replya yena kwabe ngathi ngisendela umuntu wrong ngisende ngephutha. Wase yaqala ke yena eyangi-approacha ke wangishela ngamqoma. Mengicela imali ngale fake account menginika noma yini engiyifunayo mengiyithola. Okay. Mengifuna inwele ezintsha abuza iprize ngimtshela iprize angisendele imali. Bengabi khona izitori. Awusayitholi imali? Yebo angisayitholi. Umistress lo umusha yena osenzelayo. Okay. So ngabona ukuthi mhlawumbe ngazi noma imini inkinga noma Usamthanda wena? Ngiyamthanda. Ukuthi nje usengishintshela akasayoni lento engangiyithandile eqaleni. Senginoshintsho manje olukhulu. Mawuthi uyabheka indlela aphila ngayo angisho wazi yonke into ngayo. Ayikho mhlambe into emxakile mhlambe akavecile eqile ezikweletini noma mhlambe unengane mhlambe wondle umntwana eceleni noma kwenzakalani noma mhlambe ushawa yi-black tax kunezinto eziningi asayilungisa kubo. Angiboni kanjalo. Shiya nje ngokuthi wenza i-fake account ngakhuluma wazenza omunye usisi kanti bekuwena. Shiya lokho. Ngisho nje manje nje uthi wena ubeseqalile uthi ucela imali awusayitholi. Ayikho enye into ngokumazi indlela aphila ngayo ukuthi mhlambe yamcindezela. Mhlambe kungayenzeka ukuthi bebusiness. No ayikho because umndeni wakhe ngiyawazi ukuthi ba right bayiphilela kahle. Uyenzeka mhlambe ukuthi khona irishwa mhlambe eyenziwayo afaka isandla lapho nalapho njengomuntu wasekhaya. Kodwa nje akukho kumfakela ingcindezi ukuthi ngaze kube ukuthi ushodela yena uqobo. Manje ubhuti lo bengenze yini kwesinye isikhathi uthola ukuthi ufuna i-video call ufuna ukubona lo sisi akhuluma naye? Mingakaze kwenzeke. Okay. Because akakabi isikhathi eside sikhuluma ngale fake account mingakaze kwenzeke. Kodwa nje into kade ifuna izithombe. Izithombe ke ngimsendela ke mengihamba ke mhlambe ke athi ngimshuthela ukuthi ngigqoke kanjani. Ngihambe ngiyofuna ke leso sithombe salowo ke loyo ngimsendele kachazeke. Umthatha lo girl lo. Ngimthatha khona ku social media nje ngivundululile nje ngavundulula nje. Ngazi la engazi khona kahle ukuthi ngeke azabona. Ngayithola i-type yakhe. Ayithi mina ngiyamazi. Ngayithola nje i-type yakhe. Mengazi vele ukuthi uzothatheka kwasithombe ngasenda nje from the very first time. Isithombe nje engangazi ukuthi vele somchaza. Should nama VN bungawenzi bu-type kuphela. Noma ngi-type kuphela. Ngoba phela i-voice. I-voice kodwa kuseke kwenzeka wafona because saqala ukukhuluma ku-Facebook. Mase wacela inamba ngahamba ngoyofuna inamba zatholakala etolo manje ama-starter pack yes. Ngayithola ngafaka ngakhulumisa intombazane. Okay. Bakhuluma nayo. Ehlala vele around angayazi kodwa yena. Intombazane iyasazi story uyazi ukuthi wena wenzani. Ayazi ukuthi ngenza umuntu wami. Yazi ukuthi mhlambe omunye umuntu nje oseceleni. Manje mawumuzwa mhlambe esena ama message right kakhulu yabona ama message right yabona ama message right lawa ajele wasendela mina ngalesa sikhathi nithaqala ukubonana. So manje mawuwabona ewasendela omunye umuntu ewasendela wena kahle kodwa phela bekuthini enhlizweni yakho? Mekubahlungu mengiyibuza ukuthi mhlambe kukhona indlela sekulekha khona mhlambe angisayona ile nto naye ayibone eqaleni sekushintshephi yabo. Mengibona ukuthi hayi sekuyimini inkinga mhlambe usesaba ukungitshena mhlambe ukuthi no sengi right
Ekugejaneni kwenu akukho la khona mhlambe wakhuluma khona amagama abuhlungu wabhekisa kuyena. Mhlambe uthetha nje ngelinye ilanga mhla kuthiwa nigejene. Ukuthetha vele ngiyathetha kodwa ngiyayibheka into engiyikhulumayo. Okay. Ngiyayibheka mangikhuluma nje naye ngiyathetha lo khombisa ukuthi leyo nto leyo ingicikile. Kodwa amagama engiwakhulumayo hayi bandla ngiyawabheka. Ngoba nami ngiyathanda umuntu mekhuluma nami awabheka amagama awakhulumayo ngoba kuyazwela. Manje indlela yokutype ubengaboni because asifani yazi singabhala imessage eyodwa sonke kodwa indlela esitype ngayo uyabona nje uyabona. Yes uyabona yena ubengakwazi noma ubuyishintsha wena. Bengishintsha igama nje amanye ngwabhala phelele yabo. Okay. Fana wabhala ungiyaphila ngikubhala nje ungiyaphila uphelele yabo. Kanti menqamulela mangikhuluma naye nama emoji futhi yabo. So yo ngibambe ngeskill ngisiphela vele sengiyamazi umuntu wami ngambamba nje ngeskill. So manje njengoba uzile la uyazi phela ukuthi na kanjani vele wenza i-fake account vele ubesejola nomunye umuntu okuwena. Yebo. Pho yini ufuna ukuthi kwenzekeni ufuna mhlamba agonyuluke akutshele wehleni ngalo sisi lo omunye angazi ukuthi uwena noma ufuna ukuqeda i-relationship noma ufuna ukumbuza kangcono noma udinga ukwazini kahle kahle nje ubufikile la kule show. Mina ngidinga ukwazi kahle kahle ukuthi yini eyenza ukuthi azashintshe. Usangithanda yini noma mhlambe usesithathile isinqumo yena yedwa. Uma kusesithathile angazise nami ukuze sibe kwi same page. Okay, ithi ngimlande ke but ngaphambi kokuthi ngimlande ngifuna ukwazi yena kuqala ukuthi akasule umuntu odinwa ngalendlela ukuthi kuze kube ngathi uyagula nasekhanda alilimaze kwasana eseduze kwakhe. No akalimazi kodwa nje mase khulumeka naye. Ngiyakhulumeka naye. Kodwa mase bona ukuthi udinwa kakhulu ufika lesikhathi lesokuthi akasakwazi ukukhuluma avela athule noma ahambe sukuma ahambe. Okay. Ashiye kanjalo. Ngicela ukuthi ungamfikisi ke la ezogcina khona ngokusukuma ahambe because futhi iqedwe indaba. So uma ukhuluma naye zama ukuthi awumcindezeli ngalendlela ukuthi azasukuma ahambe because uyamazi. Yeah. So ngiyacela sikhulume nje kahle ngiyazi nawe inhliziyo yakho mhlawumbe ngenzeka iphakame noma umoya ukuphamela ngoba iyacika lento. I do understand but okwamanje ngoba sifuna ukuthi le ndaba isolveke asifocus kuyona manje. Alright, I get kahle. Okay, ngiyacela ukuthi nisondezele uAthenkosi. Ziyakhala manje. Sabona kunjani? Siyaphila siswami njani. Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngandlela. Ngicela ukwazi. Awumana Mamtolo. Awumana Mtolo umdikane sibongo. Oh, okay. Umdikane isithakazelo noma? Umtolo isithakazelo umdikane sibongo. Oh, Umtolo isithakazelo. Yebo siswami umdikane sibongo. Oh. Kuphi emakhaya? Eastern Cape. Oh, okay. Igama ngisalisho Athenkosi. Uyamazi udadewethu enhlena? Yebo isiphalaphala lesivuyana yebo. Imali awungitshela awungithi fahla kancane sibuyele emuva la uqahlana naye khona. Okokuqala nje uzumkhulumisa wawuphushwe yini wawuboneni wawuchazwe yini? Siswami muhle umntwana yabo nje. Sikiyeke ukuthi ngiyabonga ngangidla mpunjwana kodwa vele ubona kangcono umudla mpunjwana yabo. Ngayibona into engiyibonayo hayi nangamthanda siswami. Ngoba ngam-approach ngalelo langa into yethu yaphusha futhi ngisho sengingadakwanga yabo. Ngamthanda nje ngaqala ngalelo langa ukumthanda. Okay. So ekuhambeni kwesikhathi ngiyazi i-relationship ibe nokwehla kwenyukwa iphepho imvula ilanga amalanga afana. So kwesikhathi nigejana ngalendlela ukuthi uzofinyelela ekutheni usuyakhohle ukuthi hayibo ngangade ngimthandile kodwa lo muntu ngangade ngiyimisele kakhulu naye. So ekuhambeni kwesikhathi mhlambe ngabe mase kufika isikhathi sokugejana kwenu belixazulula kanjani lokho ubusakhumbula kodwa ukuthi uyamthanda yini noma uzokhunjuza ukwehla komoya mekuthi bekade nigejane kakhulu? Ukuthi ngiyamthandayo into ebehlezi ikhona emqondweni loyo. Ngoba uthi ngumuntu ohlezi ecabanga ukuthi mengase ngilahlekelwe uyena nje ngayini yabo.
Awuluyandi ngimthandile sisi wami ngalendlela le exakile. Nokuthi mesixabeneke awumuntu okwazi ukuthi ngihlale phansi ngikhulume naye. Okay. Yabo. Noma phela yabo intombazane bayathanda ukukhuluma. Yabona. Kodwa bengikwazi ukuthi sikwazi ukukhuluma sobabili. Sixazulule izinto kahle. Okay, esikhuluma soba-2 right? And sisoba-2 la akekho omunye umuntu. Ngihleli nawe nje kuphela. Ngicela ukwazi sekwenzeka ngoba nenye intombi ekhona empilweni yakho. Sisoba-2 ngeke ukwazi usaba ukuphendula. Khona ikhethekisi la sivalile la. Ngiphendula. Sekwenzeka waba nentombi ekhona. Hayi lutho sisi wami. Awukazi ukujoyina mangayi. Okay, angiyakuzwa. Unodaba afisa ukubekela lona. Akekho right indlela izinto esezenzeka ngayo phakathi kwenu about okwamanje. Noma ngathi nje lesikhathi samanje nje move nje. So ngicela isikhathi sakho umlalele nemibuzo nje afisa ukubuza yena nomphendule nje kahle ube nesineke naye because uyadinga ukwazi. Ubengeke azayihluphe azabhalela ishow mekuthi bengadingi ngempela. So ngicela nje ukhiphe nje iqiniso lonke kulento ayibuzayo umchazele. Ngiyakuzwa. Okay, ngiyabonga. Ngicela sikhulumisane. Uyaphila? Ngiyaphila. Azi njengoba ngibhalela nje kunembuzo engifisa ukubuza yona and bengicela ukuthi ungiphendule ngokweqiniso. Ngabe ukhona yini omunye umuntu osumbonile noma osuhlangane naye ngikhona mina? Hayi lutho siphala lutho mama. Wedwa nje. Kodwa manje indlela owenza ngayo ayikhombisi kanjani nezenzo zakho nje. Awusangiphethe njengasekuqaleni usungishintshele ngathi umuntu engingamazi. Hayi mama ngikubona ushintsho olukhona mina lani. Yabona benginako uba busy emsebenzini yabo. Kodwa angiboni ngiyabona isikhathi sesihlalayo sesinciphile kunakuqala kodwa ngibona khona ushintsho olukhona la. Ayithi akhumbula ukuthi yonke into engifuna mina ngiyithola ngesikhathi. Muhlezi uhamba nami kuyona yonke indawo la uyakhona. Kodwa manje sekushintshela kusafani. Ngabe wenziwa yini lokho? Noma mhlawumbe khona mina la engilekha khona. Hayi lutho ungayibika awukho la ulekha khona futhi uyazi kuye kubhede yabona lokho kwezinto uthi into oyifunayo ayithola mama ukuthi phela uyazi i-social kuye limpintsheke. Kodwa uthande nginalo for wena mama lo stable ngelishintshe. Ayikho into eshintshile. Anele yena uyamazi? Anele hayi beba ngawo Anele nakhona ngasekhaya bebawu2 Anele ngibaziyo. Cha sengisho Anele lo jola naye wena. Hayi angazi umuthi le ngijola naye ngoba mina umuntu engijola naye ngazi kulo yandi igama lakhe Masuthu Anele le ngijola naye. Lona ahlangana naye kuFacebook. Ngoba phela lo Anele loyo kade ukhuluma naye bekuyimina. Ngaze ngacreate i-fake account ukuze ngithole kahle ukuthi imina inkinga noma kwenzakalani. Lo Anele wena lo kade ukhuluma naye sonke lesikhathi umenzela yonke into ayifunayo, umthengela inwele, umsendela imali yokudla, yonke into ayifunayo nje meyithola, bekuyimina loyo. Yonke lento ade uyenzela mina, misuyenzela yena. Uzaye ngithengele. Ngabe unazo izathu? Ungawacela imali yokuluka kuphela ungasho uma usendlela ebeya ngayo. Okay, so uyavuma ukuthi Anele mazi. Ngiyavuma ukuthi Anele ngiyamazi. Ngiyavuma. Ma ukuthi uyangithanda njengoba uthi uyangithanda pho isibindi sokuthi uze ujole nayo Anele usithathaphi? Lokho kungibekaphi mina njengomuntu othi uyamthanda? Izathu zokuthi ungishintshele mina ungasenza ngalendlela ade wenza ngayo iziphi? Isizathu nje mhlambe unike noma ezimbili ke mhlambe ezongenza ukuthi ngiunderstand nami ngizizwe ngiright. Ngoba manje nginemibuzo engakwazi ukuyiphendula mina yona ukuthi kwenzakalani kahle. Imibuzo yakho nami nginemibuzo mama. Uyenze kanjani yonke lento? Ngi-understand-eke mina uAnele futhi wena manje kusukela nini? Ngicreate i-fake account, izithombe lezi kade ngikusendela zona ezomuntu nami engamthatha ku social media. Engangazi kahle ukuthi vele
uzochazeka. Angithi uyakhumbula ukuthi okokuqala uAnele wathini? Wathi isithombe sisendeke ngephutha. Manje wena isikhathi Wathi esingaka uyashela. yonke lento. Isikhathi mengisithola phela ngoba wena ngithi mungasanginaki. Leso sikhathi engabe mekuyisakho ngasithatha mina ngathi othi ngenze kanje. Uyahlanya wena ntombazane. Uyenza njani into enjena bese yako ngiyakuthanda mama kodwa manje awu usungaze yawu kahle sulathi awu kahle mama. Awu Ngiyabona ukuthi uyikhuze mama umtshela uyahlanya. awu Akaqhubeka ubusurathi. Ungamtsheli ukuthi uyahlanya. awu skisi ngalokho kodwa umama awu. Yini yenza ukuthi uqale i-relationship noAnele wazi ukuthi uthanda noLuyanda? uAnele uyena uqale lapho uyazi la futhi wena wangi-approacha ngo-Anele wena futhi maye ubufuna vele lento manje uyangixaka mase ngathi it's like vele bekuyinhloso yakho ukuthi lento igcine kanje ngoba if I remember No, mina ngayifuni. Angingasenda isithombe mina. Wathi mawubuza ukuthi hayibo kwenze njani ngathi hayibo sorry. Angithi uyazi ukuthi amagama ayafana ku Facebook. Ngiyakwazi lo. Ngathi sorry, mengithi ngisendela usibanibani kwasendeleka wena. Mengithi ngisendele omunye umuntu. Wabuso uthini wena? Wathi hayi no ayikho inkinga. Nami usengaqhubeka ungisendele izithombe zakho. Ngijabulela kona ukuthi ngibonile singaqhubeka nje sixoxa ayikho inkinga. Saqhubeka ke saxoxa. Uqhubeka kanjani nomunye umuntu wesifazane uxoxe naye unomuntu omthandayo wena? Awunesikhathi itenjeni hayibo wena. So bafo ukhipha imali nje kumuntu ongazi ukumbona, umuntu ongazi uhlangane naye, umuntu ongazi umvideo call. Yabona siswama. Yini bese kwenze njani ngakho? Yabona. Kodwa ngala kuLuyanda uthi awunayo imali kumecela imali. Kodwa kuAnele awumazi ngisho ukumazi akazombona nje awazohlangana naye. Kodwa ubukwazi ukumenzela izinto abayicela. Kanjani? Utheke mina uLuyanda uyamthanda. No kwenzeke kanjani? Swam awuma. Awufethu yenza kanjani lento bese? Awazi phela ukungibuza lo. Mhlawumbe siyilungise lento ungitshele endlini ke lento uthi wena lo muntu lo. Kanjani kwami ungasangilinde isikhathi ukuthi ngikhulume nawe? Ungasahlaliseki nje. So mina mengibona ukuthi ke since ngibhalelile la ku Black Life ungitshene ukuthi usangithanda noma usucela ukuyiqhubekela nempilo mhlambe bese unqena ukungitshena mhlambe ukuthi no usangidinga empilweni yakho ukuthi ngiyakuthanda ngeke ngikhethe umuntu engama nakhona ngisho ngathi ngikhethe uAnele kuyafana ngikhetha wena ya kodwa it doesn't make sense kodwa mina ngisekho happy ngifuna udlala ngawe awuda mama ngeke ngilahlekelwe ukhona ubetrayile nje angisekho happy ngicela ukuxolisa nje mama ngalokho nje ngendaba Anele Uzolungisa kuphi nakuphi kulezi zinto akhale ngazi ukuthi bengasekho happy ngazi uzoqala ukulungisa angizolungisa konke nje siswami ngiqale nje ukuthi nje yabona nje siqale sibe right thina nje yakona ngiyazi ukuthi yawo usurathi bese ngimvalela ngaphandle kulezi insuku kodwa awu mama usithando lami lisoze lashintsha for wena ngohlezi ngikuthanda njengoba ngakuthanda nasekuqaleni Ngiyamuzwa yebo ngiyamuzwa uthi inhliziyo yakho kona phela ngoba ngiyamthanda ngiyafisa futhi ukuphinde ngimnike elinye ithuba ngoba akaze mengayena umuntu osekwangiphatha kabi ngalendlela ngelina ngeke kuze kube i-fake account ngelina ngeke kuze kube uAnele ngelinye ilanga mhlawumbe ngenza kube umuntu ahlangana naye kwenye indawo so nalapho uqonda ukuthi uyoxola futhi at least kulokhu uyazi ukuthi i-fake account e-create wena uyazazi zonke izinto bebeyikhuluma so nanoma kuthiwa mhlambe omunye umuntu uyokwazi ukuthi uxole futhi ngeke ngisakwazi shuthi ithuba lokugcina leli ithuba lokugcina leli athi Nkosi ngiyamuzwa ngiyakuzwa isithando sami bengajabula kakhulu isithando sami ngicela wenze kangcono
Ngiyacela wenze kangcono. Ngiyathembisa. Yabo uma sekuthiwa ubese-right, ubengafuni ukuthi nikuxazulule. I'm sure unazo ishela. Mhlawumbe ubengakhetha kuzona. But ube nesineke waphinde futhi wabuyela kuwena. Ngoba nakho efuna ukuthi nibe right, ngoba nakho efuna wena. So ngiyacela lo umfutho wakhe awufakile ukuthi nize nigcine ni-right, uhloniphe. Please. But ngiyabonga ukuthi uzile. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya, ngiyazibona nani ukuthi kuphethe kuphi bafowethu kunzima. Yabo sometimes ungayitshela ukuthi ngiyaxolisa ngoba nizoswena ngizwe kabi kanti angifuni ukuthi ningizwe kabi ngeke ngi-understand singiyanazi ukuthi ngeke ningizwe kodwa kulungile. Ishow iphelela la, iqiniso ligcine liphumile, livele lubala nizwele nani. Ngiyacela ngakhohle ukuthi subscribe bese uyalike bese uyashare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Uthando lumnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba la itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonki piri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwe wedwa ukuze ufake i-order sibhalele ku-076 3498631 noma ku-062 219 7748 noma usivakashele kwifamasi yethu ekshop number 87 kuQueen Street eThekwini izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.